Uyabona empilweni kumele ufane ne-newspaper. Ungavumi ukuthi abantu bacabanga ukuthi because indaba ebhalwe kuwena ezayizolo sekuphelile ngawe. Bathi bayitshela ukuthi sekuphelile. Athi ungena komunye umuzi akufice nje use-toilet usunenye ifunction-ke futhi bayakudinga ngempela. Athi usathi aye esitolo athi uyothenga u-fish and chips noma uyothenga amagwembe bafike bamgoqele ngo-newspaper bagoqe ngawe. Athi hawu lo muntu basamsebenzisa futhi khona la asadingeka khona. Athi uthi athola ukuthi bayakudinga abanye bafuna ukwasha ngawo amawindi. Athi ayibona lona phela u-yesterday news amane afice nje komunye umuzi bengidlale phe kwetafula kuyi-table cloth. Athi afice ingane edlala ngawo ushumpuke. Sezikufaka amanzi zakwenza ibhola zidlalani zihappy. Athi umuntu nje athola ukuthi nje ayike khona nabakhava ngaweke ama-exercise aka-matric nawase-university. Ungavumi ukuthi utshelwe umuntu ukuthi you are yesterday's news. You are not. Today you can wake up and find another function. Thole enye into ozoyenza. Ungavumi ukulalela umuntu wasemhlabeni uzwe ngaye. Iba njengo-newspaper. Ungavumi nje ukuthi ngoba nakhu kuthiwa ngazi yesterday nanamhlanje khona osangakwenza nakusasa khona osangakwenza. Vula la. Futhi mina yazi yabona nje ngazi ukuthi ngine-wisdom eningi kakhulu. Ningathi angikaze nginifundise lutho. Uma ubona nje ukuthi hayibo naba sebeyitshela ukuthi kuphelile ngami, cabanga u-newspaper. Uvuke ngakusasa, find another function ubangene.